Yo, angifuni ukuqamba amanga bandla ngaze ngalizwela leliya nesi guys. Yo. Ngiyazi ukuthi omunye uzothi uyalizwela abantu baxhaphaza umsebenzi ena uyazi yini ukuthi ena bekade kubangweni ulizwela ini amanesi ayeyisa warawara. Yo kodwa guys ngiyalizwela. Uyazi ukuthi ena idemoni nje livele nje lisuke nje kuthiwa limbula ingubo lingene. Kuthiwa limbula ingubo lingene ngoba ngempela lento ayenze lapha yana angimbone ephinde ethola umsebenzi wakhe back. Angimboni ephinde ethola umsebenzi wakhe back. Ngiyazi khona vele kuthiwa enamawitness fanele ube nenhliziyo ende noma kwenzakaleni kodwa egcineni kosuku naye umuntu. Umuntu egcineni kosuku naye uyahluthuka. Abantu abagulayo bayeyisa. Mina bengike ngibone nje ekhaya makuthiwa kunomuntu ogulayo ngalezi ayikhathi zakudala. Yazi mina khona usisi wami wagula. Wathi angimenzele isibindi engasivuthiswa kakhulu. Ngasenza ngasithi 1 2 ngamnika wasifaka umunwe phakathi wazuba iplate walethi zwi. Layo sisakaza lapha phansi wathi sikuhlaza. So abantu abagulayo bayeyisa. Kodwa futhi yes mawuyinesi ngiyacabanga ukuthi bona bayatrainwa ukuthi badila kanjani nama-patient. Hlukene umbono-ke ngani zawethu-ke ngonesi ohlokoloze isiguli ebusweni. Lo sisi-ke uthi nje yo ngaze ngamzwela ngoba angiwuboni umsebenzi wakhe ubuya. Ngani zakwethu ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Asihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho kuthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le-channel yethu. Danko. Sikuphathele ezishisayo. Hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.